Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyo edweleni isivinini emafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Good morning. Sisekapa lodumo kusekuseni ngoba size kwi-21st International Cape Town Jazz Festival. Kodwa ke ngoba isebusuku we decided ukuthi cha asizokumosha usuku into engcono mhlawumbe ukuthi mina nawe sithi ukuthi sibe ngama tourist ala Cape Town. Njengamanje sise book up kumnandi abanye bayajoga abanye bamatasa baye emsebenzini kodwa mina nawe ngifuna ukukuthatha nje wena tour sibe ngama tourist ase Cape Town. Hamba nami. Mfowethu awungitshele njengesakhamuzi le monument le ichaza ukuthini? Le monument ke mhlekazi yakhiwa ngeminyaka ekudala, I can't remember unyaka ne. Le monument ithetha ngamaqhawe aseGugulethu. Kukho amaqhawe ayi7 ekuthethwa ngapha eGugulethu indoba there was a time during apartheid lamaqhawe lona xa siva ukuthi babezihambela lamaqhawe, but ke during apartheid ke the police babashootha randomly bababulala khona la, and then ngoku istory sisivayo is that amapolice athatha isibhamu asibeka next to the airport so that they can get the impression ukuthi these people, they were up to something, they were about to attack something, you know. So it has been a very thorny issue for a very long time like Gugulethu, and then ANC led by the ANC decided ukuthi kwakhiwe this monument in respect of Lamaqhawe I7 like Gugulethu. But the bigger picture now is that Gugulethu, as you can see, condition of these statues, they are not up to standard. The bigger picture is that the community of Gugulethu, together with all the stakeholders, they are busy talking about having a monument where you can have all of these, you know, from MEP, Gugulethu 7, and the monument that was launched a few days ago, you know, is made in one place. So that is the bigger picture of the community I like Gugulethu. Izwa ukhuluma indaba ka MEP ilomlungu aphesheya ngithi lo wabulawa la yayithini into yakhe?
Into eyayisenzeka nakhona, it was another unfortunate situation because kwakune protest eyayikhona during that time, and you know ke with overseas tourists bayathanda ukuthi base elokishini to come and see ilokishi. So it was just an unfortunate situation ukuthi the day she decided to come uzovisit ilokishi is the day kune protest khona. So some of the guys, when they saw this white lady in a car, base beleqa le moto bamatheka, and then they killed her. Sizakubonisa nesport apho bambulalela khona yabo. So nakhona ke ikhona ke some kind of into ebekiwe in memory of Emmy Pilo, who was killed also in this street, same street like Gugulethu NY1 manje seyibizwa Steve Biko Drive. Okay, no ngicela ungithathe nje futhi ungibeke na kuyona ngoba ngifuna nje ukuyibona zonke indawo ezinamaqhawe ala iGugulethu. Awuzwe. Siyabonga. Hayi bengiyimatasatasa ngendlela eyisimanga namhlanje. Ngivuke ekseni ngahamba ngaya le eBokup ngayobona lezi zindle ezinhle ipendwe kahle ngembala emihle imbalabala, sasuka lapho ngahamba ngaya le Signal Hill la engikwaze khona nokubona ukuthi ubaba uMandela nezimpintshi zakhe babeboshwe kuphi. Sasuka lapho sahamba sayentaba etafile eTable Mountain, sasuka lapho sahamba sayobona iParliament lele elashiswa ile yandoda. Hey, igangile le yandoda. Sasuka lapho ke ngase ngiza la eGugulethu ukuzobona indawo njenge Emmy Bill, lo mama nje umfowethu ekade sichazela ukuthi umama womlungu wayeyitourist laphesheya owafela la owafika kuqhanqalazwa base bemlimaza ke njoba sekubekwe nememorial yakhe. Sabona neGugulethu 7 abafowethu ababelwela inkululeko abadujulwa ngesikhathi sobandlululo. Umsebenzi enguzele eKapa kahle hle bekukuyobona iJazz Festival. Kodwa ngeke ngithi ukuthi ngiyothi kancane ngigeze ngibukeke nami ngifane nomuntu ebese mina wena nje ubungekho ngizokuthatha ngemehle engqondo ngikuthathe physically ngomzimba ube lapha yakube ngathi nawe ubukhona. Asambeni ke ngisayogeza hamba nami sekwi Cape Town Jazz Festival. Ibonile Cape Town sihambile sabona indawo zamagugu nomlando kodwa njengamanje ngifuna ukuthi ngikuthathe ngifake la ngaphakathi kwi-21st Cape Town Jazz Festival. Noma ngaba ukho wena la ngesiqu sakho ngizokuthatha ngikubeke ngamehlo engqondo. Hamba nami ngizokubonisa. Bekade ngithe kwena mbukele ekhaya noma ungekho la ngenyama mina ngizokuthatha ngikubeke zavaza. Ngithini namhlanje ngithi umama lo ongizalayo ngumama lo ongizalayo. Mfowethu mangabe uhlabelela ngomphefumulo wakho, it's not just italent kodwa ucula umuntu uxhumane naye ngokomoya akuzwe. Uyithatha blend? I think likhule nayo. I think into elikhule nayo, but also I think as ukhula you realize that a talent onalo, it's for a reason. Yeah. And I've been trying to locate a reason. Yeah. Lo mculo ndiwuculayo usebenza mina kuqala. Yes. You know, so by the time ndiwucula mina sewundisebenzile. Yeah. So I think abantu will think that it's just an outward thing. Kodwa most of the time
mna ndicula because unisebenzile and I know what it's done to me. And I think that's what people resonate with. Ngoba enye into engenza ngithi ngixhumana nawe ngomoya mangabe uhlabelela ngiyazi ukuthi uyindoda ethanda uNkulunkulu kakhulu. Kungenzeka nje kunomthelela phakathi kwetalente lakho nomdali wakho. For sure. I'm nothing without God. Italente endinikwe nguThixo for isizathu. And all I try to do is to listen to what is being said to me so that I can be a conduit. I just stand in the middle of God and God's people, you know, and so there's a lot of work I need to do in order for me to be ready for that, you know. It's not just a thing. It cannot be a thing. Abantu banida, they need healing. Abantu, they need hope. Abantu banida to be seen. Abantu bafuna ubonwa. Because abantu are going through their lives bengaborn. Basebenza nzima abantu kodwa babona. And so they want to be seen. Befuna nje kube umuntu ethi well done. You are doing well. It's hard but you're doing well. And I think this music does that to people. Iti we see you, we sing your struggles. But ungancami. Yazi enye into engichaza ngawe mawuse stage uphenduka ingane encane. Uyabo ngize ngithi komunye ubhuti obemphambi ngami ngithi lo bhuti lo uyayithanda lento ayenzayo. Yini enza ukuthi ube nentshisekelo engaka nepassion engaka for umusic ngabe mhlambe ukhona ekhaya owabe nomthelela kakhulu kwenza uthande lolu hlobo lomculo. Umculo ngikhule nawo andikhumbula ixesha apho umculo ungekho ebomini bami. But what makes me excited is that I you go on stage and you sing and people sing with you. And they sing your songs. And they attack ubabona abantu bephila. These people don't know me. I want to ask, but they're joyful with me. Balila nam, you know, and so I get excited because for me it's new every day. Because also I never want to take Italian to Tikon Pelona for granted. So many times we pat ourselves on the back because kubizo makametu. Go well done Mandis. And now I start to believe that Mandis who does things. But I forget that I'm just a creature. And I have a creator. You know, so I want people to look at me, but when they look at me, they must see a person and ask why because then they'll realize that I'm just. Kunento eyayenziwa abantu abaningi ukuthi bafuna ukufana nabantu abaningi. Mawubheka ubaba uSjava uyena. Mangibheka ubaba uJantshisi uyena akafuna ukufana nomunye umuntu. Yini ongayitshela abantu abasha ikakhulukazi abantu abasafuna ukungena kulomkhakha kodwa abangakalitholi iphimbo labo. Yini ongamtshela yona umuntu ngokuthola iphimbo lakhe angazama ukufana nomunye? Your first inspiration must be your home. First inspiration must be your look in your house. Listen to how people speak in your house and how they sing. Those are you. Uphume estratweni sakho. Don't go further. Ungajonga abantu ongabaziyo baphesheya kwezilwandle nabantu awubazi ababantu. The people who know you who will tell you ukuthi hey we are better. Are your people here? You know, we tend to spokele TV. You know, and so we aspire there. Whereas first of all, Skalab, you know, I sound like my mother and my father. That's my first influence. And then from there, I sound like my sister and my brother, my cousins. When and the barometer is that when you do something and it doesn't touch the people you were born with, there's something wrong. Ngiyabonga kakhulu mfowethu uyangithinta mawuhlabelela uyangithinta mawukhuluma ngoba into eshiwo umlomo isuka enhlizweni ngikufisela konke okuhle oyifisela khona engathi uNkulunkulu omkhonzayo ngoba khona abangihlebele bathi use Bible College khona abangihlebele so ngiyafisa ukuthi engathi lo uNkulunkulu omkhonzayo naye angakuphakamisa ngoba nawe awunamahloni ngaye.
Ngiyabonga bhuti wami, ngibonga kakhulu for the opportunity. Khosi, please support. Thank you. Yeah, ngiyacela mbukele ekhaya wenza isiqiniseko wonke ama-album, wonke amaculo kababa uMandisi wathenge. Ungagcini ngakwa-downloada uwathenge. Khosi FM TV siyakuthanda, thank you. Siyabonga mfowethu. Nkosi kusisi. Mbukeli wo Khosi FM TV ngiphethe isiphalaphala of the airwaves. Uzikhona Sodlaka, uJambase, uMsuthu, uLisa. Kunjani? Dimhle gqithi. I know. Ngiyazi ukuthi uthanda umculo. Yes. And ngiyazi ukuthi uthanda umculo ohlukahlukene. Yes. Kodwa ngicela ungitshele ukuthi ubewa yini la? Jazz mntase. Jazz music kudala was the kind of music ebimanyelwa ngabantu abayi 1000 or 500 or whatever. But jazz has made its way into being mainstream. Do you know why? Because the musicians that are now choosing this genre, the musicians ezintsha ebezingakhange sizilindele, that are doing it in their way and making this genre so much more interesting. Yep. Ngiyazi ukuthi uyintombi kayise. Ntombi kayise, which means ndifana notatam, which means andimhlanga. No, daddy's girl. Yes. Ubaba wabanawo umthelela ekutheni uthanda ijazz. Phinda esizulu sakho sana sithenza inzulu namhlanje. Okay, ubaba wabanayo i-influence ekutheni uthanda ijazz. Yes, my dad and my mom. Sikhule, obviously most of the families abantu abamnyama are musical families. So bewudlala umculo kakhulu ekhaya. Even though tata muthe xa eshiya washiya seyimamela igospel kakhulu because beseginye uYesu. Yeah. But ebuncinceni bam it was Anita Baker, Aretha Franklin, yonke lanto yabazali dala. So and then it just turned me into this artistic thing that I am. Yeah. So angitshele njobu lokulalela ijazz njengamanje mhlambe akhona ama memories abuyayo kababa ekhaya nisebancane. Absolutely. No mama, because both of them were influential. Okay. And then iyiphi oyithandile or oyilindele, i-artist oyilindele njengamanje? Zoe Modiga. Yeah. Oh. You don't understand Muzi indlela ekumnandi ngayo ubona a female winning. Yeah. Uzoe uyangena kule genre. Abantu abaninzi bathi ngumtsha, but of course you don't just wake up and do jazz, right? Yeah. You've been at it. She's been at it for years. But mainstream ungenile. And the music that she makes is unapologetic. It's completely artistic, very high art, and I love that. I'm about to watch Umandisi, Yes. superstar. Umama lo. Ufuna ngicule ondizalayo, Umama lo. ondizalayo. Zikhona Sodlaka, uJambase, uLisa, uMsuthu. Ngiyabonga. Ndiyabulela. Thank you so much. So I just heard the last part of the piece that you were doing. Yeah, you got it. Yeah. I was asking you earlier on, it sounded like another language, but you're saying to me it was English. What language was it? Oh, I'll let Lionel answer. Yeah, it's Fon, F-O-N, from Benin. F-O-N. Okay. And the style of music is more from Ghana. It's like high life. Okay. So it's a combination of style, different language. And the instrument, I would say it looks like a guitar. At the same time, it looks like something else. What is it exactly? What is that instrument? It's a weird one. You're right. It's a guitar. It's a 7-string guitar made by a great luthier from Greece. It's called Move guitar. Move. So easy to move. Actually, the whole neck collapse, so it goes in the backpack basically. So it makes traveling easier. But don't get full because the sound, as you heard, it gets really big. Yeah. It's a fine technological piece. Yeah, I love it. Yeah. I love it. Tell me how easy or how difficult was it
for the two continents to come together in the form of music? That's a good one. I think it wasn't too difficult, you know. I think we it's, you know, you can say you speak different languages when we're speaking, but the musical language is the same, you know. And we've gone back 23 years. We met, you know, when we were young students, and we learned together, we played together, we developed our sounds, you know, parallel to each other. So it's just been, I wouldn't say ever difficult. It's just connecting, easy. As she said, it's all about music is universal. So we do speak the same language with different accents. I remember the one time I was listening to Ali Fakature. Yes. I can't hear a thing he's saying, but I flow. Exactly, with his music. exactly. Yeah. So it's more about the feeling than trying to understand each other's languages. Yeah, because I mean, we play with different musicians. We can be in the same room with one guy from China, one guy from Pakistan. We're still gonna play because we have the Tell me same. about the nomination. Oh, I like That was a wonderful. It's always a surprise, you know. You're waiting and you watch the nominee announcement, and we texted each other right away. It was like, oh my God, we did it! And it's in Los Angeles. I live in Los Angeles, but the awards, Lionel is in Luxembourg, so. Immediately it was like, are you gonna come? Can you come? Can we be there together? So he was able to bring his wife, and I was there with my family, and it was an amazing day. absolutely. And she's been nominated already 3 times. So next time they have to give to her. Otherwise they're gonna hear from me, you know. And I'm from Benin, so I don't, you know. How long did it take you to master your craft in terms of the instrument that you play? Well, the instrument is custom made, things I asked for. I like good troubles, so I call it. It's a troublemaker. It's a 7-string, so it's already different than the regular guitar, and it's a different challenge, you know. And I like to. I guess I don't like to be too comfortable on the instrument compared to most of musicians who like to, you know. I like the struggle, you know. I think it kind of inspired me in a different way. So I change instrument often, but this is definitely one of my favorite. Is it? Thank you so much. Yeah, pleasure. Now, South Africa is celebrating 30 years of democracy. Do you have a message for us? Absolutely. I would say the last song we play is about peace and love, you know. Message for you and for the rest of the world. You know, we want peace. Yeah. We want to love each other. We want to share this love, and you know, I'm a very optimist guy. I believe one day, at least my wish is no more war, so we can be in peace, you know, with each other, and share the gifts that we receive from far away. Whatever that gift, whatever you want to call it, God, Allah, whatever it is, whatever you believe. I think that's what I believe. And as I said, I'm optimist. If you don't have optimism anymore, then you know there's no more reason to stay in this earth, right? We have to. If you don't have hope, it's over. So I do have hope. Yeah. Siyabonga kakhulu uChristian umlando Christian noLukero abahlabeleli omunye udlala ama-instrument, omunye udlala ngephimbo, omunye ubuya e-America, omunye ubuya eBenin e-Africa, kodwa bakwazi ukuthi bahlanganise umculo bakhulume ulimi olulodwa ngoba bathi-ke umculo ulimi olulodwa. Thank you so much. Umculo. Music. But I want to teach you one word, one Zulu word. Siyabonga. Siyabonga. Thank you. Siyabonga. Siyabonga is thank you. And this is Siyabonga. Siyabonga. Kozi FM. Kozi FM. Luhamba phambili. Luhamba phambili. That's the one.
Mbukeli wokhozi FM TV ngihlezi nesiphalaphala se-jazz. Umphemba, uGodide. Sawona Mamphemba. Njani baba? Ngiyaphila kunjani kodwa? Phila. Ngicela ukukuhlelela ngoba ngithe kuwena noma ungafikanga la, ngizokuthatha ngikubeke ngamehlo engqondo. Uma ngabe njengoba bebaningi kanjena abaculi be-jazz njengoba siki Cape Town Jazz Festival, kune-stage eziningi. Kuthe mangabe sekuzongena yena. Basuka abantu kwezinye indawo nabantu ade bephuza ngaphandle beyihlalele bexoxa basuka bonke bayongena la sekuzoperforma khona yena. Uma ubabona bonke sebephuma bekungathi bayobulala indlovu. Mamphemba uhlabelela ngomphefumulo. Abantu bayalapheka mangabe uhlabelela bengibabuka abanye stage makuvela laphana egreenini ubona ukuthi abantu bacimezile yabona umuntu usumthathe wambeka ngehlo lenyama wambeka kwenye indawo usuka phi nalento yomculo? Umculo into engikhule nayo ekhaya. Ubaba ebethanda ichoral music. Ebengitshela ukuthi umkhulu wami naye ebethanda ichoral music, ethanda ukubhala ingoma, efundisa izingane zasesikolweni, efundisa abantwana bakhe lapha ekhaya. Ubamncane wami becula kwi-band bathi The Beaters Harare. Okay. Yeah, so Yeah. yeah. Yes. So nakhona umculo bukhona in terms of ukuba professional, in terms of uthanda ichoral nokucula ekhaya ngeindlela ezehlukile nje. Abobhuti bami bathanda ukulala umculo, hip hop, R&B, jazz. Ubamkhulu wami ngathi naye be jazz reviewer. So I don't know ukuthi iphuma kahle kahle kodwa ngiyazi ukuthi into engathi isiko lasekhaya ngoba sonke siyawuthanda umculo and sonke siyawulalela umculo wonke nje hayi ukuthi sithanda specific genres and sikhule ngawo ekhaya siyacula njalo uma sihlangana. Yeah, so I think iphuma khona. Wawunakho mhlambe lokho usakhula ukuthi mhlambe ucabanga ukuthi uyozofikela ngelinye ilanga? Cha, uma ngikhuluma iqiniso bengicabanga ukuthi mhlambe I don't know ukuthi umculo bengingafuna ukungena kuwo kuqala, bengithanda uku-actor esikolweni. Kodwa I don't know bengingazithembi kakhulu ngoku-actor and futhi ama opportunities wokuzifundisa. Yindaba engiqala ingoma kwi-assembly esikoleni. Yithi yebo. Yithi futhi besicula nje noma yini noma but ipiano yona bengiyidlala ngisasemncane uma wami bekayithanda kakhulu. So I think wabona ukuthi ngoba yena akatholanga ithuba lokuthi afunde wafaka izingane zakhe kuyinto eziningi yazi abomama banjani. So ipiano ngiyithole ngoba umama beyithanda yena kakhulu. And kwafika kwi high school ngacula I think kwenye i-function yasesikolweni and i-choir teacher yethu wangitshela ukuthi ay ngathi lento fanele uyifunde. Wakhuluma nobaba wami wathi hey ukhuluma nengane yakho una talent kufanele afunde umculo. Yilapho ke yaqala ukungena engqondweni yami ukuthi mhlambe ngingafunda umculo ngifunde nokubhala. And yeah, I think bengayicabanga ukuthi izofika la kule stage ukuthi ngizongena Cape Town Jazz Festival, i-venue igcwale abantu kodwa bengithanda nje ukubukela ama shows bathi bekuyini iBob TV ngama musicians amaningi ngi-interested nje ngama. Uyaziveza manje kubantu abaningi ukuthi mawusithi iBob TV hayi kusho ukuthi noma ngibukeka ngimusha angimu kade ngikhona. Baningi abantwana elokishini nasemakhaya abaye babukele abantu mhlambe abafana nawe abafana nami bebabona ku TV bese becabanga ukuthi hayi vele phela izinto zomntakabani lezo. Yini ongayisho kulawo bantwana ngoba mina nawe siphuma kwi-background ethi ayifani. Asiveli kubazala babe nemali ababedla izambane likaPondo kodwa impilo ayimbi kangako namhlanje. Ukhona umuntu othi mhlambe mayikubheka acabanga ukuthi yena akasoza afika kuleli zinga kulona.
yini ongayisho mhlambe kubantu abasha ikakhulukazi ukugqugquzela abantu besimame ukuthi bangene nasemculweni wejazz yini ongayisho ukugqugquzela umuntu omusha osekhaya ongayitshela ukuthi amaphupho akhe angafezeka? Okokuqala ngibona ukuthi into engafani namhlanje compared to isikhathi ngikhula mina ukuthi khona i-internet, so ubona abantu abaningi abanama TikTok ba post ama videos, and abantu abafana no Tyler for example abantu bangakubona online ngoba awudingi imali, awudingi isikolo. And mina ngiye ngithi isikolo si right kodwa abantu abane talent baningi, and siyayazi leyo nto la eSouth Africa italent iyinqwaba nje yonke indawo and into yokucula futhi into yethu esiyenzayo kakhulu, so ngesinye isikhathi akufanele uhambe ngenye indlela just ukuthi mhlawumbe uqale esikolweni ucule. Ngehle kube ukuthi uya performa uyenza izinto zakho ku TikTok mase lifika ithuba ke ukuthi uye esikolweni ngelinye ilanga uma uthanda ungakwenza lokho. So mina I think ukuthi umuntu omusha uma ethanda ukwenza umculo hamba emashowini uyobuka ukuthi abantu bayenza kanjani, uzifundise ngaleyo nto. Akusho ukuthi njengoba awuye esikolweni angeke ukwazi ukufunda ngento. Muhlangana nabantu abayenzayo lento ungababuza and bangakuchazela ukuthi bangene kanjani kulento. Uzozwa ukuthi izitori ziningi abantu bangene ngeindlela ezihlukile. So hambe emashowini ube interested nje kulento ofuna ukuyenza, and then uzame ke nawe uzamele, you never know ukuthi kuzowenzakalani. Nakhona uma uyenza ama-show awazi ukuthi kuhleli bani lapha e-audience yakho, so noma uyenza i-show uperformela abantu abawu-5 or 10 or 100, just always give it your best ngoba uzoyi uperforme kanti kuhlela umuntu angakunike enye opportunity from there. So yeah, mina I think ukuthi ama-opportunity wokuba a musician ebonakalayo namhlanje is much more without ama-record label than it was ngesikhathi sethu. Ugodide uthi uma ngabe unethalente noma unesifiso sokuthi ngelinye ilanga uhlabelele ugcine sewufike ezingeni leli akulona, ungahlali nalo, hamba ekhoneni, thenga umbhobho omncane sekunalezi iphika manje ezincane, thenga umbhobho uthenga ispeaker esincane uhlabelele ekhoneni, cele restaurant ngicela ukuzohlabelela mhlawumbe njalo ngama weekend. Ungahlali ulindele ukuthi khona umuntu oyoqhamuka kwenye indawo ozokwenzela izinto zenzeke. Sengikubuza nje mhlawumbe umbuzo wokugcina. Mina mangibona abantu baka TV ngiya ngitshela ukuthi nje ayi labantu babuya kwenye iplanet akubona abantu bala emhlabeni. Yini mhlawumbe ezosikhombisa nje ukuthi nawe you are an ordinary girl. Yini nje wenza mangabe ungaculi mhlawumbe ekhaya, yini nje othanda ukuyenza? Ngiyapheka yazi, ngiyathanda ukupheka, and abantu abaningi uma behlangana nami bathi hawu uyathanda ukuthi ngiyathanda ukupheka, like ngiyazizwa makudlula iveki mhlawumbe ngibhizi kakhulu ngiloko ngiyenza ama take away yangihlupha lento. Sometimes kufanele ngiye ekhaya nje ngiqale ngithi anyanisi ngapha, garlic nakho, tamatisi. Ngiyathanda ukupheka kakhulu, so I think that's a thing engenza ukuthi ube umuntu nje ofana nabanye. Nizwele kuyisholo yena wathi ucela ukungiphekela. Uthi ucela ngizwe uzopheka ujeqe apheke nobhontshisi bese eshaya inyama yangaphakathi. Angithi usho njalo? Cha ngishongo kodwa yebo. Ngishilo kodwa ngishongo. Uvale ngathi uyayivula. Mbuyele ekhaya siyabonga kakhulu ukuthi uphinde ube uhlanganyele nathi. Ungakhohlwa ke ukuthi ungene lapha na ku iTunes, ungene ku YouTube, una YouTube page la singakulandela khona. Yebo kodwa ithanda Ntuli artist on YouTube. Thanda Ntuli artist on YouTube, and wenza isiqiniseko sokuthi uyangena na ku iTunes uthenga umculo ko wonke ama digital platforms la kunomculo wakhe khona. Ungagcini ngokudownloada, uthenge. Siyacela Nkosi yami. Nkosi kubusisa. Siyabonga.
uma ngabe uthi uthanda umculo we-jazz eSouth Africa kodwa awumazi uNduduzo Makhathini cha usukungakawuthanda umculo we-jazz indoda lena edlala amathambo angithi baye bathi i-keyboard amathambo amathambo kaSathane yathi imbambo kaSathane lendoda idlala ipiano ngendlela eyisimanga baye bathi uma ngabe uyidlala njengaye thiwa ngathi wazalwa nayo noma wayilalela emathuneni uyakhumbula sakhulu umuntu mayidlala isiginci thiwa walalela emathuneni wasiphupha Baba Makhathini usumninga asemaningi kakhulu ama-album akho esengwathengile and ngiyaye ngimangala ukuthi ngoba lensizwa ngiyabona sinakho ukufana la kodwa awumdala ngalendlela ukuthi ithalente lakho ngilithatha ngilibeke ezingeni labantu abakhulile emculweni we-jazz abajulile futhi ngoba umculo wakho ujulile udlala ngomoya awudlali njengekhono kuphela usuka phi nalento yini ekwenza ukuthi uzofike kuleli zinga usukulona lokuba master at your game. Ngiyabonga kakhulu mfowethu ngathi nje ukuxhumana kwento eziningi ngokusuka ekhaya suka eMbubu ngekhathi zodlameke mid 80s sahamba saya eMaqonqo lasiphinda nakhona yebo umuntu ke segcine esehlala kombali ke kosigodini sekuthi akubi ilokishi kodwa mangabe kukhulunywa indaba yomculo isiqi sawo ngisola ukuthi siphuma mhlambe kulo kakuhlala nezalukwazi ngikhulele eZayoni kakhulu bekunemgidi ke nanokuthi ingoma nengoma inemgidi ingane zanamhlanje azazi ukuthi ingoma nengoma kufanele ufunde iculo mawuzoya umgidi nomgidi kufanele ufunde ingoma mawuzoya khona ngisola ukuthi lokho ke kwase kuukuthi ke ekhaya uma ongizalayo uma sibiya uSotobe umdlali nayo wayi imfijoli lena aphinda acule ubaba ongizalayo uSompisi uNdlela yena kwawumuntu opiano so wesiginci so kuthema abe ngisuka ke isalukwazi nami ngixakwe ukuthi mase kuthiwa phela mawusu wenza uMatibulo eJeni hamba uyosebenza ngagxuma ngangqasha ngabaleka ngayofunda wona kumculo so ngicabanga ukuthi la ngahlangana khona abantu abanjengomama Busimhlongo ngahlangana nabantu abanjengobaba uBheka Imseleko ngahlangana nobaba uNgawana so ngisola ukuthi lokhu ke mhlamba okuzwayo mhlambe okukuzinza emculweni kusemfundisweni kusemfundiseni zalabantu ebengibabukela benza lento ngibona ngumuntu onenhlanhla angiziboni njengomuntu mhlamba ohlukile but inhlanhla yona ngiyabona ukuthi nginayo ngiyokuthi ngibe nalabantu ngibukele kubona uthi Gary Player the harder I work the luckier I become ukuthi lenhlanhla kuba ngazi ukuthi ifika uma ngabe nawe usukwenzile umsebenzi waba ready ngiyaye ngithi uma ngabe ngikubuka mhlambe nako social media einkundleni zokuxhumana ngikubona ukuthi uyindoda ezinzile uyindoda ethobeke kakhulu uyabahlonipha abantu yiziphi ifundo engathi uyifundile kulamadoda oqedwe kwabala obabuza imingqawana obabubheka Imseleko ezenza ukuthi ube yilolu hlobo le-artist oyilona yebo into engayibona ikakhulu ngayo mama Busimhlongo ukuthi wayengeyona into abazothi mhlambe ke phecelezi artist waye umama nje okuzothi mawenza iphutha akuhlalise phansi akubonise ngisola ukuthi mhlambe okunye kubuye kusilimaze ukuthi mangabe mhlambe siphuma sithi sesiyodlala ke emhlabeni mhlambe imfundiso lezi zisale emuva ngisole ngathi imfundiso lezi ziyasebenza noma inakuphi emhlabeni abantu bayakwazi ukuthi lo muntu ufundiswe kahle ekhaya lokho kwesikole ke sekugcwalisela kodwa ngiyasola ukuthi ikakhulu mina ileza mfundiso zabo ngike ngabhala kumqingo othile wocwaningo omayelana naye uMama Busimhlongo ngibheka ikakhulu indaba yakhe nesonto likaShembe masizwa kumlando kaShembe kuthiwa ngalezi ikhathi ke kufika ama missionaries lana eSouth Africa kwaba nento yokuthi kuthiwe ashiye emuva kamasiko ethu athile mhlamba bephambana nobuKristu uShembe ke waba umuntu othi ake sibheke ikhala lomuntu omnyama ngoba ubaba mase kuthiwa uyasindiswa kwakusho ukuthi akashiye kanti kakunezithembu nezinye indlela abantu ababebona ngazo nabantwana kwakuthi kuba uma esindiswa ashiye wonke umndeni bese yahamba thathe lo yedwa umama bese beyasala ke labantu kuthi futhi ke nangokuthi nobandlululo lithathe baba bayise emayini
kwaphazamisa kakhulu ke lo umndeni womuntu omnyama. Kwase makufika ke indaba ka uShembe wathi cha labantu abaqoqwe kube nendlela ukuthi sakhe ikhaya ngabo labantu kube nenkonzo ezofundisa imfundiso zakwantu lezi esikhuliswe ngazo bese kuba khona nemibhalo nemiqingo efundwayo namaculo so ke ngayenza ucwaningo ngalokho ngiyashola ukuthi nalokho ngangikwenzisa ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi yini lenza uMambusi Mhlongo ahluke kangaka angazi noma kombona ne stage ngangiyayi ngizwe bethi mangabe urehearsa noMambusi rehearsa kodwa indlebe kumele icije ngoba stage wayishintsha yonke into ahambe nomoya bonke ke labantu esikhuluma ngabo mawubheka nobaba uTabani naye ngeke ngenza ucwaningo ngaye ngibheka into abathi amalopo noma amalombo efana nje nobungoma naye eyobe umuntu onjalo ukuthi mase kufikwa lapha enkundleni uthi cha sikushiye emuva lokho besikulonto besikuzama ukuthi siyakubheka sesizowenza lokho okuhlangene nomoya wamanje so I think into yomoya engathi impela inkulu ke kule ndaba yohambo lwami awungithi fahla kancane ngoba kubalekile ukuthi njenge artist ukwazi ukuthi uhlanganise umoya wakho nomsebenzi owenzayo ngiyayithi mina njenge artist nami ngithi umsebenzi engiwenzayo umsebenzi kaNkuluNkulu uyiministry kimi angifuni umuntu ozodlala ngetalente lami ngoba mina leli talente engiliphiwe ubaba ngilisebenzisela ukuletha inkazimulo kuyena ake uchazele mhlawumbe umbukele ekhaya ukuthi awuthi fahla nje kancane uchazele umbukele ekhaya ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi uzinze ujule ngokomoya uma uzosebenzisa isiphiwo ubaba bathi ke mabebheka ngokocwaningo lana mhlawumbe abantu abanjengabo obabu Ramose obabu Muthwa injula Buchopho mhlawumbe siyabala nokunene bathi mabebheka yebo mabe ingomane bathi mabebheka umhlaba wakwantu bathi ke uhlukene kathathu bathi khona umhlaba wabazayo bathi khona umhlaba wabaphilayo bese kuthiwa kukhona umhlaba wabaphansi lemhlaba ihlanganiswa yini na ihlanganiswa umoya ingakho nje masikhula kwakuvele ubaba athi uphuphe igama lengane kungakenzeki lutho iyothi mayisiqhamuka ingane inikwe lelo gama kwakuthiwa lona ibizo lusho ukuthini ingane ayingeze emhlabeni ingabizwanga ngegama igama libiza into oyizele emhlabeni so izipho ke zixhumana kanjalo noma usuhamba ekuthiwa abalele kusho ukuthi ke labo bantu abakhonzwa kodwa bayakhunjulwa ngemisebenzi ethile abayenzile njengoba nje sinezisho nezaga nebongo kukhunjulwa izikhathi ezithile izinto ezenzeka ngisola ukuthi ke lento kamoya ichumelene kakhulu nalemhlaba emithathu engiyibalayo ukuthi asikwazi ukuphila emhlabeni engathi thina bokuqala noma ithina bokugcina isho ukuthini lo into isho ukuthi abangekho enyameni kufanele sibe nokuxhumana nabo so kusho ukuthi ke asikwazi ukuphila umoya ungaphilile that's why umuntu mabe ekubuza uthi uphilile usuke ikakhulu ebheka umoya noma ethi sanibona sinako thina ukusebenzisa ubuningi ngesizulu umuntu oyedwa uthi sanibona uthi ngiyakubona nomoya wakho abanye bathi ngiyakubona nabakuphelezelayo so into yomoya isebingelelweni iseyinkolweni zethu isemfundisweni zethu ngiyasola ukuthi asikwazi kuyibalekela kubaleke kanganani njenge artist ukuthi ube nayo lento yokuthi ukukhumbula ukuthi ubani indlela oziphatha ngayo emphakathini ngoba esikhathini samanje siyasibona ama artists amaningi adlondlobale namhlanje kusasa kasekho ngenxa yokuyiphatha emcimbini enjengalena uhlangana nama artists ongawazi amanye awaphesheya mhlawumbe usudakiwe lana sekuthiwa kubonakale ngomuzi Mthabele sedakiwe shaya abantu kwi Cape Town Jazz Festival ibaluleke kangakanani indaba yokuthi uzibrande as an artist ngoba umuntu okhuluma ngawe ukhuluma ngesizotha sakho ukhuluma ngesithunzi sakho ukhuluma nangendlela ophatha ngayo amanye ama artist kubaluleke kangakanani lokho njenge artist nje mhlawumbe ungakutshela nje kunje fahla ama artist asadlondlobala yebo mina ngicela ukuthi siqale sibe ube ingane kubazali bakho
ube umkhwenyana kunkosikazi wakho, ube umalume kubashana bakho. Into esuke yenzeka i-artist isuke manje liphume kuzo zonke lezo ndlela zempilo. Mawubaba, uyabona nje mina undodakazi wami umdala uneminyaka u21. Leso sikhathi sibucayi kakhulu. So ke manje ngihlala nomunye untombazana ona 21 ngibona indodakazi yami. Ngokufanayo, isalukazi sami manje sidlulile le ku60. So manje ngibona umuntu ona 60 ngibona uma wami. Yenzani njalo leyo into? Isho ukuthi umndeni lo sukusuka kuona ekhaya awupheli. That's why thina la sikhule khona bafuna ungangifakazela. Ubushawa umakhelwane ufike ekhaya ukhala uphinde ushawa kuthi ukushayelana ubaba uzungu lapha pheshe. So bese ngiphinde bakushaya. Manje ke leyo into siyikhohliwe uthe masivala umnyango usuke usuphumile kumndeni wakho ucabanga ukuthi usungena emhlabeni. Mina ngibona ukuthi mawuphuma emndenini wakho ungena emndenini omkhulu womhlaba. Ngisola ukuthi mase sibe naleyo nuance noma idynamic ngaba ngcono. Ngizwa engathi uthi ubaba uMakhathini uma ngabe udlondlobala uba nempumelelo edlula eyabazali bakho, qhubeka ube umntwana kubazali bakho. Ungazibona usuyinto engaphezulu kwabazali bakho ngoba nakho usunemali edlula yabazali bakho. Qhubeka ube umalume kubashana, qhubeka ube indoda eqotho kunkosikazi wakho, ungathi mawusunemali sewubona abanye abahle kunaye bekunaka bese ubone ngazuthi mhlawumbe usufanelwe abangcono kunaye. Qhubeka uyithobe, qhubeka ukuzihlisa uyiphathe kahle ukuze nawe uNkulunkulu akubusise ngoba nawe uzobuphakamisela yakhe igama. Baba ngiyawuthanda umsebenzi wakho, ngifise ngathi uNkulunkulu angaqhubeka kubusisa kuvulela iminyango nalabo safisa ukuthi ngelinye ilanga mhlambe ucollaborate nabo. Cha kusho ukuthi mina uyongifaka ku music video ngoba angihlabeleli. Kodwa ke kumnandi kwi-jazz ngoba kwi-jazz awudingi ukuthi ube nephimbo lemnandi. Mangabe usizwa kahle insimbi ikhala ugcina nawe usenje pararari papuro papape. Ngiyabonga Makhathini. Inkosi ngibusele wena. Ngiyabonga mfowethu nangu kunjalo. Ngiyabonga. Siyabonga mbukele ekhaya. Ngihleli lapha nensizwa yakwaJafta uBenjamin. Bathi mabembiza ngesizulu bathi uBenjamin. Lensizwa isike yawina indondo ye Young Artist for Jazz angithi so insizwe ehlabana kakhulu kwezomculo wejazz isiyenze nomculo omningi iyacula nabantu abaningi. Mfowethu, how are you? I'm good Muzi, how are you? I'm great. You told me that you play bass guitar, both basses. Tell me more about that instrument. Yeah, I play the electric bass, I play the double bass. Been playing it since I was, I don't know, like 12, 13 or something like that. So all these many years, yeah. Since you were 13? Yeah, I started playing a little bit of drums, then I started playing a little bit of piano and eventually settled on the bass at some point. I can't remember the age. And double bass, been playing since I was like 19, maybe 18, 19, yeah. Okay, so you were playing all these instruments and then eventually you chose to do the bass. Yeah, I was playing all and then I think I chose to play the bass because there was this Cape Town bass player called Sammy Weber, and I just always thought he looked cool. And so I'm like, I want to be cool like that, and so I'm gonna play the bass, yeah. My next question was, which girl said, "Oh, I love bass"? Aha! No, it wasn't that. Yeah. So who was the biggest influence in your life to play music, particularly jazz? Yeah, I mean, my father was a big influence. He was like a singer in a cover band back in his day, and so he used to tour, and so he had a good appreciation for music, like anything from jazz to gospel to R&B, like all kinds of great music, as we would say now, like the old school music, whatever. So and he played a few instruments, so he was an influence on me as well, not necessarily teaching me these instruments, but just exposing me to the music. And I had a very good teacher in high school by the name of Fred Kate, and he was kind of pivotal in me pursuing, I guess, music as a career. Yeah. Now tell me, have you recorded some of the music? Do we have your music on any digital platforms? Yeah, I mean, I've a couple of albums on digital
digital platforms, some of my own solo work, and then some of my work with a lot of other, I guess, musicians as a sideman in the jazz scene in South Africa. So you can find all of that kind of things online, yeah. We are celebrating 30 years of democracy. What does it mean for you, particularly being a self-made man? I know that you were helped by a lot of people, but what does it mean for you to celebrate 30 years while you yourself are a young person in South Africa? Yeah, I mean, it's funny because it is something I've been thinking about for a while. We just had our performance now at the Cape Town International Jazz Festival, and I presented a new concept that I'm working on called Born Colored, Not Born Free, kind of putting the two ideas of being a born free South African, so being born into a racially free and undivided South Africa, but also being still called a so-called colored, and that was a term given to people like me by a colonial regime, and how can I be free but also still subscribe to these notions of race, and how does that then affect me in a new South Africa, and how does that affect the way we engage each other, and how I think about myself, and all these kind of things, and just kind of not asking, not providing any answers, but like critically looking at these ideas and interrogating them. Yeah. How are you planning to use music to unify people? Because one thing I love about music is that it's a big unifier. If you listen to Salif Keita, you don't know what he's saying, but you flow with him when he sings. How do you plan to use your craft to unify people? That's a very good question, and that's something I often grapple with, because I mean, especially speaking about something like this, it can be very fragile and very delicate with a lot of people have different opinions about it, and I always believe that then the music can speak for where I don't have the words for these kind of things, and I think it's all about intention. My intention is always to lead with empathy. My intention is always to be inspiring and be hopeful, and not to necessarily demand that people listen to me, but rather lend your ear and experience my music. And I think that's always my intention behind my music. And I do believe, although you would have to ask people that come to my shows, that this is the way they feel, no matter what race or where they come from, and they come to and they listen to my music. So yeah, I kind of just try and lead with that, with empathy. Yeah. Uthi ke umfuka Dlamini yena waqala ukudlala umculo eseneminyaka la ko 13 14 wadlala ama okhehle guma abahlukahlukeneyo, kodwa wagcina sekhetha ukuthi yena ufuna ukudlala ibass guitar. Uyafisa ukuthi umculo wakhe ngelinye ilanga engathi ungahlanganisa abantu, ngoba umculo uyabahlanganisa abantu, awubahlukanisi ngokucalucalulo ngokohlanga. But umbuzo wami, my last question to you is, the first time you went on stage on such a big platform, Cape Town Jazz Festival, how did it feel? Yeah. So actually I have a very good relationship. I'm from Cape Town, although I live in Johannesburg at the moment. And when I was still studying, at the College of Music in Cape Town, I had like a student band, and we were invited to perform at the free concert that they have initially. And I think for me that was just like my kind of step forward into this like world of being a musician and being a performing musician, and I still know a lot of these organizers as I see them every year, and it's cool to see how the festival has grown, but also with the festival how I've grown with it, and gone through it. In 2016 I presented with my band for my first album called Homecoming, and it was also a great experience just to come and play for Cape Townians and play that music here at this festival, and a festival I've been coming to since I was like a young boy, and seeing all these great artists and being inspired, and now I have the opportunity to maybe do that for another young musician. I don't take it for granted. Yeah. What would you like to say to a young person, a younger you, at the Kasi, at the township, who would love to be like you one day, but who don't realize that they come from the same background as you? Yeah, I mean, I would just say that there's something to be said for kind of tenacity and hard work. So it might seem that your circumstance dictates a lot of destiny or your future, but you shouldn't be looking at it that way. I think a lot can be done. I think there's a lot of good examples, not even just myself, a lot of people, of what is possible when people actually just put some hard work into their craft, into their ideas, have
some kind of plan for your future of where you'd like to see yourself and try and work towards that. Approach older musicians, speak to them. They're always willing to share. You know, they're always willing to take people under the wing. And if they're not, you know, it looks bad on them anyway. So we're all here to learn. I'm still learning. I've done a lot, but I still have a lot to learn, and I'm also willing to share a lot. So be open to a lot of new experiences and work hard. Ithi ke lemtsizwa la kaDlamini kubalekile uma ngabe ungumculi noma unekhono onalo ofuna ukuthi ulisebenzise ukuthi uyiphilise ngalo ukuthi ungayitshela ukuthi lenele mhlambe kunomuntu ozofika azokusiza nawe qhubula yenza ukuthize ngqongqoza khuluma nama artists ibuza imibuzo ngoba uzomangala ukuthi iningi lama artists analo uthando lokuthi afuna ukwabelana nawe ngendlela yabo asebeyiphilile nanokuthi bakuxwayisa ukuthi iziphi idindi ekumele uhamba uyiqalaze kule ndlela ofuna ukuyihamba ngoba bona sebeyihambile. My brother, thank you so much. Thanks, Wizzy. Thanks for having me. Cool. Where do we get your music? Well, you can get it anywhere, man. You can get it on YouTube. You can get it on Spotify. It's Benjamin Jafster. Couple of albums of me. If you just interviewed Tanding Thuli, I'm on some of Tanding Thuli's albums. So it's like, yeah, you can find me around. Thank you so much. Please, when you buy his music, go to all the streaming platforms. Don't just stream the music, but also buy the music. Oh my goodness, look at this place. Last night, of course, it was day one of the Cape Town International Jazz Festival. And, of course, Africa's grandest gathering happening right here in the city of Cape Town in one of the most beautiful... Mbukeli wokhozi ngihlezi lana nentokazi ebikade siphathele uhlelo, and she was introducing a lot of people on stage. Tell me, what was the general mood this year? Well, the general mood this year was really one of wanting this experience back in the city of Cape Town, of course, the Cape Town International Jazz Fest. There was really an excitement, absolutely. I do think, though, that Fustinos didn't really know what to expect, with it being almost 4 years, you know, being in a state of hiatus. But it's been really incredible. The turn-up has been awesome. The energy in the room has been absolutely electrifying. So it was a really good mood. Who blew you off this year? Oh my goodness. I have to say Kujenga. It's actually Kuyenga because it's a Swahili name for to build, absolutely. I mean, those young people, it's like a reincarnation of some sort. And of course, Mandisi. We saw what happened in that room. It was amazing. Absolutely amazing. Sis Judith, every time Judith comes, she brings it. She brings the city, the world together. And so I have to say, and then of course, Matt Bianco, bringing back so many amazing memories. Yeah. And the Yusuf Days experience is one that many have been waiting for. What would you like to say to someone who hasn't ever come to Cape Town Jazz Festival? What would you like to say to them about making sure that they are here next year? Oh no, they absolutely have to make sure that they are here. It's an experience of a lifetime. It's of the top standard, you know, it's ranked number 4 in the world. And so it is something you have to see. If people from all over the world are coming to Africa, then Africa needs to come to Africa, you know? And so this is how we also take Africa to the world as well. You've got to make it next time. Of course, make sure also that you download the app and stay connected. We are also celebrating 30 years of freedom in South Africa. Do you have a word for South Africans? What should we be doing to take music and artists seriously, taking them to the next level? Oh yeah, absolutely. I mean, when we talk about freedom in South Africa, this very event shows that if music can bring us all together and we can come together under one roof and enjoy such an amazing time, then we can come together for more important issues too. And I really do think that it's important that we hone in and really focus on our artists more, because they were the hardest hit by COVID-19 and they continue to be struggling, and the term struggling artist cannot be anymore. It's something we have to do away with. We take from artists. They bring so much into our lives. They add so much value. They bring joy. And so it's important that we give back too. Thank you. Ithi-ke Indlovukazi lana kubalekile ukuthi umculo siweseke nama artists siweseke siuthenge umculo wabo ngoba ama artists
enza umsebenzi ubaleke kakhulu ukuhlanganisa abantu ngoba umculo noma ngabe owase East Africa noma ngabe owase West Africa kodwa mawulalele ngendlebe kamoya uyakwazi ukuthi uxhumane nalomuntu ohlabelelayo. Thank you so much. Thank you. Sonke siyamazi Mama TK ukuthi uyena oyinkunzimalanga yomculo weze jazz station sethu Ukhozi. Ma kuhambe kanjani namhlanje uboneni la kwi Cape Town Jazz Festival? Yabona kuKhozi FM masisi jazz ngibheme ngakholwa muzi. Bheme ngakholwa wonke ama artists, wonke ama instrumentalists, wonke ama jazz cats. Wonke abantu abadala nabancane kuhlale kushiwo ukuthi umculo wejazz umculo womndeni wonke. So uma sila ku Cape Town Jazz, wow, ngithi ndiza njalo nyoni yokhozi. Uma ngabe uqhathanisa ngiyazi kunzima ukuqhathanisa ngoba bajule ngeindlela ezihlukahlukene. Ubani odlila umhlanganiso ohlalile enhlizweni yakho ngokwe performance? Wow, uthanda intuli. Wow, that lady. Yazi the way adlala ngawo piano ngiyamthanda umuntu odlala upiano be sensitive to the keys. Yeah. And une band yabantu abathathu kuphela and ama percussions. Yabona ukuthi bayidlala idrum ngathi le drum umuntu azakhele lona ekhaya lithi qe litnika loso siqi nje sase Africa naye iphimbo lakhe. Amazing. Hayi bemnandi. Ulokhuzana ujantshisi wenze kanjani? Hayi phela lo mfana lo kuningi kwamngena. Wow, amazing guy on the stage. Ugijima ne stage sonke but amaculo akhe ne message yakhe ngiyawuthanda kakhulu bemuhle kakhulu. Ngoba ujulile umculo wakhe uthi awufane nokaNduduzo Makhathini. Ngimbonile noNduduzo namhlanje. Hayi namhlanje ke khona into abeyisho ethi yakhala ingane asho leyo sound enesibibithwane adlala ama keys. Wow bekumnandi kwi jazz. Yini ongayisho kumuntu ongakaze ayitshela ukuthi mhlambe angayithakasela iJazz ngoba omunye umuntu uyayitshela ukuthi hayi mina ngithanda iR&B, hayi mina ngithanda umaskande, ayindaba yeJazz. Yini ongayisho kulo muntu kumgqugquzela ukuthi noma ethanda eminye imculo kodwa makeze mhlambe ngonyaka ozayo azosibonela ngoC? Lalela muzi nama ngilele kuyimanje. Ngithi wonke umuntu othanda futhi it's a family show. Ungeza nabantwana bakho i-stage ziningi kuhle yonke into futhi kuphephile engikuthandile kakhulu ngibona izinga lezokuphepha liphakeme kakhulu uyilungiseleke nangemali uhlela into zakho ukwazi ukuza uzothokoza uyolifica noKhozi TV lula. Siyacela ke ngonyaka ozayo ungageji usenze isiqiniseko sokuthi uyeza nawe uzosijoyina la kwi Cape Town Jazz. Ubusuku nemini ngicabanga ngawe nolwazi. Aw bese siyashisa iginqi. Bese sithi iginqi. Du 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 dum din du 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 du. Aw suka. That was 1994. Empeleni nje mangakutshela iqiniso umalume wami uMduduzi Mzolo uyena wayidlala iJazz kakhulu ekhaya. So lezi ingoma ngaqala ngiyayiceba ke namhlanje ngaqala ngiyikopisha kwi-TDK. Kodwa ngathi mangiqala ngisebenza ngo1999 I made sure ukuthi ukuthi ama CDs kaBaba uDludlu nginawo. No POV point of view. Yeah. Kunomuntu owangixoxela istory owathi wawula eCape Town ufunda music. Yeah. And bathi bekune ukuthi makudlalwa isiginci kudlalwe makukhishwana kuze kusale wena ne lecturer egcineni nayo ilecture igcine iseyisala angazi uma siyiqiniso yini. Ayazi uthini mfethu asiyeke le ndaba. Kuna best practice angithi. So mag practice it's like kudlalwa ibhola or mhlambe ngizothini akusiyi competition, it's all about sharing. So bes sharing nje
but abanye ama-guitarists bekeza nje with a lot of information. So makudlalwa umqashiyo or yeah, abantu bebadlala nje i-jazz straight. So into bengiyenza ngisayenza namanje. Niyahlanganisa nidlale nje umaskante nidlale umbhacalo yabo, so benihlanganisa yonke into. So amajita bese emalapho nje. So I'll carry on and just bekunjalo. Lusuka phi uthando lwakho lomculo and yini yakwenza ukuthi ukhethe isiginci ungadlala amanye ama-instrument kodwa ukhethe nje isiginci? Yazi manikhula ne benilalela isigcine kakhulu uyi-guitarist kodwa Max no wa Mahotela Queens. Yeah, niyalkhohlwa ligama. Kodwa ama-Soul Brothers now isiging hey man banengi kodwa uThemba Mkhwena waseSobantu eMaritzburg uyithishela wami ke loyo. Yeah, so I fell in love nje with this king. Hey, ngabo 1970 bokhala isiging mfowethu. Yeah, bovushang. Ngiyamkhumbula ubaba uvusishange nePam. Usandile. You know, makungena Serafine Joburg. Yeah, hey amajita bekadla ubheki khoza. Hey banengi mfowethu, banengi kakhulu wale nikhwela. Yazi nikhule nje nimamela lamajita. But then kwazwakala bo Lawrence Machiza. It was a different language. Yeah. Ngibonile ukuthi ubanyakazise kakhulu futhi nabantu estage namhlanje uma bazi ukuthi sekuzongena wena abantu abaningi abadebe ngaphandle bangenile kuthini kuwena lokho njenge-artist? Yazi ngibonga uNkulunkulu ngempela ukhona angasilahlanga. Yeah, they gave us so much love ngempela elithando nje lelikhulu. So siyabonga uNkulunkulu. This is a gift. Yeah, and uyazi abantu beza kanje. Yeah, siyabonga ngempela. Yeah. Yini mhlawumbe ungathanda ukuyigqugquzela utshele abantu abasha ukuthi laba bacabanga ukuthi izinto ziza kalule lifeini ngoba ngiyacabanga ukuthi mangakubuza ukuthi mangaka ama-hour upractice isiginci maningi ungathini kubona? Yazi benishaya nje 8 hours a day. Kodwa manje angisakwazi. Yeah. But it was 8 hours masenqala and then yazi umuntu ufunda nje until in your life you learn until you die. So there's no such a thing ukuthi hey man it's luck. Akuna luck la emhlabeni. The amount of effort uyifakayo it's what you're going to get in return. But mostly you must always stay humble and ready to learn. Yeah. It's very important. And then ukwazi ukuthi uvelaphi ubhekaphi. Yeah, we happy and all. And then ukwazi ukuphila nabantu because hey amajito yazi once you got a hit uthole nje 25k abanye bagijimela lezinye izinto yazi, but you must always be humble and love one another and you must always remain simple in life. Phila nje nabantu yazi. Yeah. Ubaba uDludlu uthi kubalekile ukuthi mangabe unenhloso nempokophelo ngempilo yakho wazi ukuthi yiziphi izinto ekumele uzenze, yiziphi izinto engamele ukuthi uzenze njengomuntu ngoba ziningi izinto eziba isithiyo endleleni yomuntu onenhloso nempokophelo. Baba, thank you so much for isikhathi sakho nokuthi nje usinikeze italente lakho sikwazi ukuthi sihlale setshise italente onalo. Akubonga mina. Nonke emakhaya uJimmy Dludlu uyabonga ngempela. Much love. Siyabonga, thank you so much. Ake nizwele bakwethu kuba budludlu le emakhaya kodwa ke nje namhlanje usuku la namhlanje belumnyani kakhulu ngendlela esimanga kumina kusukela ekseni sihamba sehla senyuka sibuka ubuhle beKapa. Ngiyacabanga ukuthi kuzomela ngithole isite lana ngibuye ngizokwakha ngivusele unkosikazi wami umuzi la sophumula khona ngoba phela bashilo bathi kumele usebenze mawindoda usebenzele ukuthi noma usu retire kahle. Kube mnandi ukuthi ubona nama artists amaningi ehlukahlukene leli artist lase Central Africa, West Africa who was collaborating with a lady was United States. Kube mnandi ukubona obaba uJimmy Dludlu engakhula ngilalela umculo wakhe kakhulu ngisaseThekwini
kube mnandi ukubona umfowethu uNduduzo emakhathini ubaba uNduduzo siyalandelana kakhulu ku Instagram kodwa besiqala ukubonana ngamehlo maningi ama artists engwabonile Sis Judith angazi ngabala ngithini but my highlight was ukulalela umculo we-jazz ikakhulukazi that young man from la eCape Town umfoka Dlamini uBen Dlamini ngiwulalelile naye kakhulu umculo wakhe kuyamangaza ukubona umuntu omusha ocula umculo ojule ngalolu hlobo sine talent sibaningi sizwile neziyalo kubantu asebehambile indlela engikuthathile kakhulu ukubona ukuthi ungagive up ungasheshe uyiyekelele uma ngabe une talent nekhono kunomsebenzi omningi okumele ukuthi uwenze wena msalofu ukuthi ufinyelele la ufuna ukufika khona uma uhlangabezana nezingqinamba ungasheshe uyekelele uyitshela ukuthi izinto zakhe ayihlangani inzima imidlela eya empumelelweni ilula indlela eya ekuhlulekeni ukuze ufinyelele phambili nawe ngelinye ilanga sikubone unconywe izwe lonke sikushayela ihlombe kumele ukuthi ungalilahli ithuba lakho ungalilahli futhi nephupho lakho baba uDludlu thank you so much for isikhatsi sakho inkosi kubusisa